Guys, mina, I can't wait. I'm looking forward to die. I can't wait to be an ancestor. I can't wait to be an ancestor. Me, I'm going to deal with you spiritually. There are just certain people you can't be sending ilwana uthumele ichitho. Nabantu ofanele kuba face. Yo, the day mina ngiba idlozi. Abaningi bayohlanya. Can't wait to be an ancestor. Please, I want to deal with people spiritually. I'm looking forward to that. Ngenza ukuthi abantu bayakhuluma ke enkundleni zokuxhumana ke ngibiyele namukele kuzo zonke indawo la kuzofika ngale video. Ukuqala ngene kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esipostayo kuyona kule channel. Mina bese ukuthi ngezuvolo lakho ahlanga phakathi kwi comment section.